Makoti! We Makoti! Vula igate! Makoti vula igate! Heheni webantu. Awubambe nalowo mgodoyi. Ungazi kwakufuya umgodoyi uyana ngabe kufuywa inkomo. Abantu befuyana nemgodoyi. Ithathi uyibeke ngale. Kambe ubeyaphi lo mama nkosiyami? Uyena lo mgodoyi vele umlungu nje vele nguyena ngawubopha umlungu. Uyangicasula ngazi uyaphi imvumi netha kanjena. Fihle nje susa impela eduze kwami. Eheni. Izulile imbi kanje uzofunani la ekhaya. Umuntu uyozadliwe izimvula. Umukana nenkomo zabantu engabe kumuka imgodoyi lesikhonkothayo. Makoti. Umuntu usezocisha uphinde uficwa ilezi imvula. Unenjani kodwa? Hayi ngiyezwa. Hawu ma uhambe kanjani imvula inetha kanje? Hayi phela sihambile sihambile. Indlela engaka kodwa ma bese ngeke isidingo yazi. Hayi bengeke phela ngingezi. Ngizwa ngibonana la komabonakude. Kuthiwa nje hayi mangezenzeke eThekwini, mangezenzeke la koMashu. Ngathi ngeke phela fa ngizobona izingane zami ninjani kodwa. Ungabusabuza. Kodwa nihambe hayi we. Hayibo. Yaze yabuhlungu inhliziyo yami ngithe ngabe izingane zami zinjani la ikhona eThekwini ngiyabona imizi yamuka kumuka kwasani. Kodwa nina kodwa uhambe kanjani? Right ma omakhelwane bangeneliwe imvula bona kwayinhlekelele nje kodwa uyabona nje nawe right thina sibe nenhlanhla ezami izingene. Hawu. Inhlanhla kanjani? Ngo sokuthi ufike ma uzohamba nini abantu ubuyele ekhaya kungaze kubuye. Lalela-ke wemakoti. Uthi bangeneliwe omakhelwane. Nina nangangenela. Awuyiboni kodwa le nto ukuthi izodala ukukhuluma. Uyabona nje makoti. Indaba yokuthi omakhelwane ngapha nangapha bangangenelwa izikhukhula. Nina ningangenelwa. Izonidalela ukukhuluma leyo. Kuzothi yinina nifike nalemvula. Uyabona nje makhelwane njengoba seyiqalile lina futhi vula amawindi ukuze ingene nala ekhaya babone omakhelwane ukuthi nibambisene. Kungabe ngathi bayangenelwa ngapha nangapha engathi lento ifike nawe. Uyabona nje makoti. Woze ungifundise ukuthi avulwa kanjani amawindi. Vula amawindi ingene imvula. Kube manzi nalala ekhaya. Kube khona nawe okugugelayo. Ngeke phela omakhelwane bagugelwe izinto ngapha nangapha. Wena uhlale nje kube ngazi ukuthi akwenza kangalutho. Uhlale kube ngathi usegoli ula eThekwini. Kumele sibanjisane. Futhi uyabona wemakoti ungabe ungangifundisi ukuthi avulwa kanjani lamawindi. Ngizoyiyela mina. Ngiyoyikhelela amanzi ngezigubhu. Ngiwathele. Ngoba ngizoya kanjani? Awu kahle. Ngizoya kanjani mina ngebazi. Masibiya sakhula nabo siyimtsinto yokuyimilela la kwaMashu. Ngizoyobabingelela kanjani ngibakhalise nina ningangenelwanga yilutho. Awubona ukuthi izobe ngathi ngiyabaphuza. Kuzobe ngathi ngiyabaphuza. Abatsheli. Hayi. Yeke makoti. Ngeke baze banake yabona le Kuzomele ngihambe. Makoti. Musu ukukhuluma engazi ukuthi uma ngabe ngifaka amanzi ngizobe ngibulala ifurniture owayithenga ngemali. Angithi uyazi ukuthi lento egcwelela endlini yomlutho. Manje yini ke ekukhalisa kangako? Ngiyeke wena ufuna ukungiqhatha nomakhelwane ngiyayibona ingqondo yakho. Usufuna babulala umfana wami ke manje. Bambulalela ukuthi yena kangenelwanga amanzi. Bona bathe bemukelwa imizi namafurniture wena emukelwe yini? Iskate njengoba singaka nje kusho half umuke nomfula. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.